Batshe. Hlala la. Hlala lapha Nkosi yami. Wena Swidi. Hlala la. Bese sixoxa le ndaba madoda. uMaskandi umculo. Umculo ukujabulisa abantu. Ngiyabona abantu abaningi abayikhulumi lento bathule. Ngiyabona nje ukuthi akekho inakayo lento kubantu la eSouth Africa bathule. Abanye bayakujabulela ukuthi ubani ushaye ubani wenzani ubani wenzani. Asikhulume lento madoda. Nizinsizwa nani ngamadoda, nisiwamanini. Ngesikhulu isihle nangesikhulu isizotha. Ningagadlana nenze yonke into nigadlanana ningcweke njengezinsizwa emculweni nithathelana ingoma. Masizokhumbula kahle lento yokuthathelana ingoma ayiqali ngani. Umtshengiseni nomgqumeni bebethathelana ingoma. Kodwa akaze sibone lento eniyenzayo. Bebegadlana uThokozani noBheki Musa sesibone lento eniyenzayo. Lento yokugadlana komculo kaMaskandi yaqala ku12 namankentshane egadlana nomfazi omnyama. Akaze sibone lento eniyenzayo. Insizwa isuka ingcweka. Namanje sibonile insizwe njengo DSD izingcweka oJaiva oJezekhulu sibabonile. Bonile oKhuzani sibone nje into eziningi emculweni kaMaskandi vele insizwa ziyagadlana. Umkunzi abukho kulento eniyenzayo. Nizehlisa isithunzi bafowethu. Nehlisa isithunzi nifaka umculo wethu wesintu egameni elibi. Mina ngiwulalela wonke umculo wenu. Umculo kaMaskandi siyawuthanda siyawulandela. Lento eniyenzayo yehlisa isithunzi endimeni. Yibani ngamadoda, hlalani phansi njengamadoda ngiyanicela. Anginandaba ke noma ngakhona abantu abazongithuka ngoba isikhathi esiningi mina ngikhuluma ngepolitiki, isikhathi esiningi ngiyapolitika, isikhathi esiningi ngikhuluma ngeqembu lami. Kodwa engikwazi ukuthi iqembu lami lizoniqasha, amaqembu nje onke ezepolitiki azoniqasha nizonandisela abantu nenze kukhona la nizodibana khona. Akuzukuba kuhle. Ngiyacela mina kube khona umuntu ozoyikhuluma lento ayikhulume ngomoya omuhle. Uma kuyikuthi yabona nje manje ngoba senizenabekana izandla ngalendlela enenza ngayo. Ngiyabona khona abajabulayo ukuthi uMbeje wamshaya uSwidi wabaleka akusinto esingayijabulela leyo. Njoba nisendimeni yomculo nizinsizwa ningabafowenu omunye nomunye. Umsebenzi wenu ukujabulisa abantu hayi ukujabhisa abantu. Umsebenzi wenu ukujabulisa abantu not ukujabhisa abantu. Njengoba ngikhuluma lokho ngikhuluma ngenzela ukuthi noma abantu bangangithuka noma nina uqobo ningangithuka. Umculo wenu siyawulalela. Siyawuthanda umculo kaMaskandi. Mina ke iqhawe lami uDSD. Ukuthi ukhiphile noma ngakhiphanga elami iqhawe uDSD. Kusukela kumgqumeni kuze kuzofika manje ngihambela nje uDSD. Ngiyacela endimeni
ngani zakwethu asibe ngamadoda. Yabona le engiyibukela ayiyinhle, ayisikhandi isithombe esihle njengathi maZulu, njengathi ma-South African, njengathi mabhinca, njengathi balandeli bomculo kaMaskandi nabathandi bomculo kaMaskandi. Angime lapho nje ngoba ngiyezwa kuthiwa khona omengameli bamabhinca, obani bani, obani bani, angifuni ukufika lapho, angigadli muntu la, kodwa bengicela ngesihle asike sibuyele